It's another one for this prodigy, Umbekezeli Mbokazi, the man of the match today. As Umbekezeli, we ball up. Kune saying, bathanda ukuthi kunabadlali that play with an old head on young shoulders. Shukuthi udlala with a lot of maturity in the way that you play, and you are a player enje. Awusitshele the way nje ubona umdlalo ngakhona when you're out there on the pitch. Othi ngicela ngibonga ucoachara no teammate edlala nabo ukuthi sibambisane. For mina kubuye kube lula ukudlala nabantu abakhulile konami. Ngisho yabo uma ngidlala no Bhodlela no TP kubuye kimi kube lula ngoba nalokho engizethemba khona ngibuye ngede ngabo ukuthi bengilekelele uma yabo ngenza ngalendlela engenza ngayo ngisuke nginganalo uvalo and futhi uma udlala ngovalo ubuye ube nenkinga futhi uthi ngoba nginovalo nje amanye ama mistake enzakalayo kodwa ngoba bangikhululile abadlali bami ukuthi ayenza noma ngabe leyo nto enza ukuthi nami ngicela ngeke nje ukuthi vele ngidlala ngizethemba into engisabayo bakhona abangigayidile kubuye kube lula ngayo yonke indlela. It's just the kind of support oyitholayo from your other teammates as well. Ubeka amanamba akho namhlanje 83 touches, 71 passes, 84.5% passing accuracy. Ingathi umdlalo nomdlalo uba ngcono nangcono. Ukudlala mina ngenkathi ukuthi ngale game leya ngicabange nami ukuthi imaphi amabhola engiwaluzile bese ngifuna ungaluze kanjani vele ngedlala ibhola engaluzi kodwa nami ngibe nalo into uthi la bhola la ngishaye ngephutha and futhi angifuni ukuphinda lento kanje ukuthi ngiphinde ngenze mistake efana leya kuyangisiza ukuthi ngibuye ngicabange le game esiwa kuyo ukuthi le game engiya kuyo kuba kanjani. Awudlale kahle namhlanje, congrats. Siyabonga.